Kuyo yonke iSouth Africa ngibingelela nje, ngingufalabo wakhuzwayo eNquthu, endaweni yaseQhudeni, ngaphansi kwenkosi uSithole, esigodini sakwaNgqulu, egqumeni lakwaKhomolo. Sebebaningi, sekukaningi-ke ngibuya ngiwufalabo minyaka yonke, futhi ngisayohlezi ngibuya ngiwufalabo, angeke ukushintsha futhi angisoze ngashintsha. Lo ngazalwa nje ngofalabo, ngiyohlale ngiyichaza ngalo leli gama. Ngifisa ukubingelela wonke umuntu nje kulesi sikhathi sobunzima noma kulo nyaka wobunzima. Sonke sihaqekile isifo esithe saphazamisa izwe, okuyi-COVID-19, kodwa-ke nakuba kunzima kunjalo, ngoba sisebenza ngabantu futhi siyabathanda abantu, siye sayijuba nje sathi masibanike abantu lokho kokuyijabulisa naphekwabo umzima obhekene nezwe lonke. Sakhetha ukuthi no, unyaka nje usugoqwa khona isiZulu engisijabulela kakhulu mina esithi isinamuva liyabukwa. Njengoba ubona ngivela nje lapha, ngizovela emuva kunabo bonke abazovela abaculi kulo nyaka, engicabanga ukuthi ngempela njengoba isiZulu sasho sathi isinamuva liyabukwa, ngempela nawe mlaleli, nawe mbukeli, uzobhema ukholo kule album engiyenzile ka-2020 esihloko sithi Emthatha. Lento ngamfethu, ngamfethu yamshiya bayithatha basemthatha, usentinta lento uzumayo ukhalo yabalisa uthi yeyi lento ngamfethu, ngamfethu yamshiya bayithatha basemthatha, usentinta lento uzumayo ukhalo yabalisa uthi yeyi lento ngamfethu, ngamfethu yamshiya bayithatha basemthatha, usentinta lento uzumayo ukhalo yabalisa uthi yeyi madolodolo, uthi yamshiya sayithanda, wayethi mhlambe kusangenze kimi, ngithi walesike hlala phansi sibonisane selungisana, uthi yamshiya sayithanda, wayesathi mhlambe kusangenze kimi, ngithi walesike hlale phansi sibonisane selungisana, babonisane selungisana, sibonisane selungisana, uthi yamshiya sayithanda, wayesathi mhlambe kusangenze kimi, ngithi walesike hlale phansi sibonisane selungisana. Nganyobaliva nguzeba ngoba kulo muzi kusemashingeni umkhulu wayelishi. Nganyobaliva nguzeba ngoba kulo muzi kusemashingeni umkhulu wayelishi. Ngangiyobaliva nguzeba ngoba kulo muzi kusemashingeni ubaba uselishi, umkhulu wanyehluleki, umkhulu wanyehluleki, wayeshababheki esiqhaka seshaba, umkhulu wanyehluleki, wayengahluleki, wayeshababheki elishinga lesishaba, hey, umkhulu wanyehluleki, yeah, umkhulu wanyehluleki, oh, umkhulu wanyehluleki, hey, nobaba kahluleki, nobaba kahlulwa, yeah, umkhulu wanyehluleki, wangahluleki, washababheki esiqhaka seshaba, umkhulu wanyehluleki, umkhulu wanyehluleki, wayeshababheki esiqhaka seshaba. Ethu ngidlulisa nje ukubonga kakhulu ukuthola ithuba ku-2020 lokuthi ngikwazi ukuzovela, njengoba sengize ngavela phezu kwesimo ebesinzima besicindezela i-South Africa yonke. Ngiyabonga kakhulu. uNkulunkulu anandisele.